brazo mfethu. Ushimile nje mfethu asekuyadabukisa indlela ashime ngayo loya mjita loyo. Awushimile nje. Yabo uma sakhuluma ngentombi awuyanyanya mfana. Plazike. Awushimile mfana, awushimile. We awushimile. Awuyanyanya mfana, uyanginyanyisa mfana, Ayikho indaba awushimile. lapha, Hayibo. mfethu. Awona ukushima phela lo. Siyabasela. Hawu. Ngole madoda lawa. Ngeke akhuluma ngentombi. Ngeke siwabhakaza. Yini? Kanti vele wena indaba ushimile. Yabona-ke. Yaya-ke. Ngiyaxolisa mfethu. Safika izinja. No madoda. No madoda. Brazo man. Hayi wena man. Nangu nokhonkoni. Zini ma out. Umbrazo. Correct. Hey brazo, hayi. Brazo ngeke brazo. Ngikhathele. Ngikhathele ukushima kwakho brazo ngeke brazo. Ushimile brazo. Ngikhathele. Hayi kodwa ke phela hayi mfana brazo ngeke mfana. Silongakwazi nje mina ukazi ube nalutho. Awu brazo, nawe uyabaleka la bantu besho njena. Yiyo nje lento ade ngikhuluma ngawo namasimba ade ngiwasho laphaya. Noma ngathi amasimba la ade siwasho. Yabo lento mfana ukuthi kushaya ngempama lo shime ngawo mfana wami. Hhayi kaza nje namanje. Namanje nje ungeza nje ukuthi uhalile ungishaya ungeza nje sithi kuxoxa mbejana. Hayi brazo ngeke inayo intombi brazo. Awuhambe noma ikanye brazo empilweni noma ikanye. Kanti unamanga-ke mfana wami namhlanje nizongazi kahle. Dankie Awu son. brazo. Brazo. Eh la guqubayo. Ya ngempela. Noma mathi akathandi ukuhamba. Ingane embi kanjena. Engeke la madoda engeke yaze angifaka enkingeni. Eish kodwa kulungile athi ngenzele phela. Hayibo bhuti amane wazongimela nje la nobuso bebhuza hayibo. Awu sisi, ungaze ungifanise nebhuzi ngempela. Yazini futhi buka. Ekuthi ngazuthi intombi yami yazi nginikeza 150 kusasa. He u-150 ngiyayicela bandla imali yami thathe singakhohlisani. Alright, so Yebo brazo. Wahlula wonke lamantombazane. Waqhamuka wena kuvele kucace. Asabe